Sanibonani. Ngivule manje incwadi kaMshumayeli 8 esihlukaniselayo phakathi kobuwula nokuhlakanipha. Ake sizwe ukuthi uthini uMshumayeli. Naye indoda ebovu bafowethu enomlomo obovu. Kuverse 1, ngubani onjengohlakaniphileyo na? Ngubani owazi ukuchasisela indaba na? Ukuhlakanipha komuntu kuyabukhanyisa ubuso bakhe, nobulikhuni bobuso bakhe buyaguqulwa. Ngithi gcina izwi lenkosi ngenxa yesifungo ngoNkulunkulu. Kungani kumele sigcine izwi likaNkulunkulu? Ngoba sifungile ngoNkulunkulu ukuthi siyomkhonza yena yedwa, asikuba nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Yingakho kufanele sigcine ini? Izwi lakhe. Ungasheshi ukusuka ebusweni bayo, ungemi endabeni embi, ngokuba yenza konke ekuthandayo. Ngokuba izwi lenkosi liyabusa. Ngubani ongasho kuyo ukuthi wenzani na? Ogcina umyalo akayikwazi okubi, nenhliziyo yohlakaniphileyo iyakwazi isikhathi nokwahlulela. Ngokuba kukhona isikhathi nokwahlulela ezindabeni zonke, nokho ububi bomuntu bukhulu phezu kwakhe. Ububi besiwula, ububi bomuntu bukhulu phezu kwakhe. Lokhu engazi okuyakuba khona, ngokuba ngubani ongamtshela ukuthi kuyakuba kanjani na? Akukho muntu onamandla phezu komoya ukuba awuthiye, futhi akekho obusa phezu kosuku lokufa. Futhi akekho obusa phezu kosuku lokufa. Ukukhululwa akukho empini, nobubi abunakukhulula umninibo. Ukukhululwa akukho empini, nobubi abunakukhulula umninibo. Wena menzi wokubi, lokho waziyo okwenzayo, lobo bubi bakho angeke bukukhulule. Wena ogiliwe, ukususa kwakho impi angeke kuze kukukhulule lokho, kodwa kuzoletha izinkinga phezu kwezinye izinkinga. Ashaya lencwadi madoda. Ashaya ngezwe kuqhaphazela amathumbu kimi mina engizama ngayo yonke indlela ukugwema ukwenza izinto ezimbi. Kangakanani kuweke wena menzi wobubi, lobo bubo benzayo angeke buze bukukhulule. Ngeke buze bukukhulule. Okunokuthi bukukhulule kukubangela izinkinga more. Kueda izinkinga phezu kwale inkinga lezi onazo. Ngakho ke hambela kude nezindlela zobumnyama. Nkosi yomsinibusise.